Ekuseluda ngiyaluzwa lolu daba, sengibuya khona la ngaphandle, ngibatshelile ngale ndaba, nenkondlo ngiyibhalile all over da ku-YouTube, ititled ngoNomalanga le baby mama yakhe yabhodayo. Manje-ke abantu sebefisa ukwazi ukuthi kwenzakalani. Awe yapha njakaMbhelentsha, ngiphinde ngisaluthe Ferrekhambani, ngibingelele nakini South Africa. Thanks to yapha, ngiyazi igama lami senalazi ebrami ke wanzima la ngaphakathi, bethi ngizenza ngcono mina sengiringa ney'ntatheli. Phela bona lesipanisense ey'nkondla basi-understand, so ungadideki bebethi ngi-invade iparoli. Phela le ndaba kumele zibe private. Okay, before ngikhulume kakhulu, angiphinde ngicele weyapha, ngicela uphinde ubhale inkondlo ngempilo yami. Years have gone by, nami sengineminyaka ngila ngaphakathi, iphelile emithathu bengesenandaba nokuphuma, 'cause bengazi noma ngingaphuma bengizobulawa umphakathi, bethi ngabulala Nomalanga, bengazi that was my sweetheart. Into ebelokhu ngihlukumeza ukuselo ngaboshwa, yekho noyedwa seke weza ezongibona. Le ndaba ibingenza ngizibone njengomuntu ongesenawo amaphupho angawafeza, 'cause everyone bekangibheka njengomuntu ongenanembeza until kufike lo mama ufike la kuthanga ephethe amayeza. Okay, lalela. Bekusemini kuthange during ama-visiting hours, ngihlele eselini ngiqeda kugeza fede, sengajwayela ngama-visiting hours, ngiyarelaxa 'cause I know akekho ongangi-check-a. Then jikijiki qhamuke lo fadere, ekusebhantini phakama bazokubona siboshwa. He had to call me kathathu 'cause bengiyi-confused ukuthi ngempela mina lo ne-visitor. Ngiphakame sijikela ngale nofadere, uma ngifike egunjini ey'vakashi ngifike ngidideke impela, 'cause lowo mama bezongibona bengingakaze ngambona. Angibingelele, ngivume, "Yebo mama, sanibona." Athi, "Ngiyakubona ndoda nomangele, mina bangibiza ngomama Macelela, kuwe ngilethwe ngabadala bangifikele ngephupho izolo ngilele, kanti nale nkondlo abayibhala ngawe ngiyayazi, ngiyimamela, ungitshele ufunani le ndawo, ngoba phela wena unaqala u-innocent." Ngamchazela isitori sonke, wasizwa, maqeda wathi, "Khululeka ndodana, ngizokusiza, asiguqe siphahle sikhulume nabadala, hleze singahle sisithole isisombululo." Yapha msukujula kangaka koqali, yapha ngicela ungakhali, ngicela ubhale inkondlo ngempilo yami, awasheke lamathambo. Maqeda sangiphephethe lapho ngithukile, ngoba nemadlana okukhanyisa ngiyiphethe, sibindi leso ngiphephethe. Maqeda waphose phansi, athi ishoba eliphethe, qeda khombe ngala thona kumelanga ngabulala, lelo akusile ikhaya lakho, inkinga wasuka wayifaka kubantu abaronge nenenza nabo izinto ezimbi. Fede ngiqonda uruya ngosparksini, 'cause vele ngangenawo abangani abaningi. Athi nabangani bakho bathe sebebona sowuphumelela ubaqhelela, asebeyaqala bayakujikela. Uthi ngicela ungitshele, ngenkathi uhlela ubonana noNomalanga ethulwa mntwana watshela bani? Fede ngaringa nosparksini. Uthi awuphinde ungitshele, ngenkathi uNomalanga sebamgwazile ethulwa mntwana, wena wafonela ubani? Fede ngafonela usparksini. Ingqondo iqala ibuye idlala igijime, ngikhumbule fede usparksini, Nomalanga zange wamgcwala, bekahlezi amgxeka noma ngiringa ngaye, akhuze umakhosi, athi, "Indodana, yehlisa ulaka, abadala bazwana lokho bazokubalekela." Okay fede ngithobe, ngibuye ngiguqe, ngijule, sikhulume. Abuze umakhosi, athi, "Wena wathola kanjani le ngane akusiyakho?" Thokoza makhosi, ngangithambele esitradini, ngabona i-group of girls engingezwenye, bathi nomkhosi tshela enye ukuthi mina ngibanjise ijazi, le ngane akusiyami kamadlingozi. Ngithe ngisachazela umakhosi, jikijiki inqondo ibuye fast, ngikhumbule fede nomkhosi intombi kasparksini, shuthi mina la ngisezaphiwe. Hayi bo yapha msukujula kangako ndoda, yapha qina ndoda, sula ezonyembezi bese ubhala inkondlo ngempilo yami. Yebazalwane, ngicela nithandane nihloniphane kodwa ningathembani, thandanani nihloniphane ningathembani. Okay-ke makhosi, ngisacela ungitshele, bhola ngaphandle kuqhubakalani, iphi ingane yami? Athi, "Ndoda, nasengicela uthobe, sesingena kwezibuhlungu ngempela-ke manje, ingane yakho besiyifihla last week, umadlingozi uthe makathoda kusiyakhe wayidubula, qedwa wayidubula naye, ingqondo yalahla isayidi ye, ngavela ngafila njengesidididi, izige enhliziyweni zithi gigigi, ngadonsa itshizi, ngagqashula le ngidi, ungibona ngilapha nje weyapha sengiboshwe kwesibili la ijele, bese ngeqile ngafike ngadubula unomkhosi nosipasini. Fedi busuzwile, mina ukuphuma la angisenandaba nakho, 'cause sengisiphindiselile. Ngiyacela-ke yapha, uthi iqiniso bosoluzwile, ufike ungixolisele emphakathini, ubatshele ngenze lokho bekumele ngikwenzile. Ha wenomalanga, waze impilo yami isithandwa sami, kodwa ngasale sengibonga-ke mama ukuthi at least wayithola 9 months le ngane, awuyikhiphanga nawe, uyawubona lo mhlaba, noma mina ngasatholwanga ithuba lokuba ubaba kusenani. Fede lo mhlaba uyahlaba. Le nkondlo lethu oludaliwe luda mdakane yapha the poets, ngicela ubhale inkondlo ngempilo yami. Impilo yami.